Mbukeli weReal Nqubeko TV sikubingelele igama lami uNqubeko Ndlela. Namhlanje ke sila esimangaliso Wetland lapho ke sizokhuluma khona sizohlangana khona nensizwa yakamabanga. Insizwa yakamabanga ke sinukeke kakhulu ngokuthiwa inkabi iyabulala yenze zonke lezi zinto. Lana ngaphakathi sizofika efinde sithole sizame nokuthola ukuthi njengoba insizwa ngalolu suku okuthiwa yabulala ngalo yayila ngaphakathi. Sizozama ukuthi sicinge sithole ne-footage ukuthi ngempela lusuku olushoyo yayikhona la ngaphakathi. Mhlawumbe akwesingene ngaphakathi sithole uqiniso bayo yonke lento esigcwele ko social media. Akwesingene sibabona. Emva koba ke sisihambile nomfowethu saya esimangaliso Wetland lapha athi usuku lolu ayamaniswa nalo wayengekho kuleyo ndawo esigameko. Unfortunately sithe masifika khona safike sathola ukuthi bathi isystem yala ekhaya i-information ikwazi ukuyigcina for a month. Unfortunately ke yena wayefike ngonyaka ophelile ka2024 kodwa ke lokho akusivimbanga ekuthenini siqhubeke sikhulume naye sikwazi ukuthola ubuqiniso obusuka kuyena ngaphakathi. Mbukeli weReal Nqubeko TV njengoba beshilo ukuthi sizohambela kule ndawo sisendaweni ekuthiwa isimangaliso Wetland. Besike sabhala ngaphambilini ukuthi kunensizwa yakamabanga wahlabisa ekukhulunywa ngayo nokubhalwa ngayo kuthiwa inkabi. Uzokhumbula ukuthi lapha ngoMeyi kanyaka ophelile kuhla ka25 Meyi lensizwa yasola ngokuthi yazama ukusoconga omunye wosomabhizinisi bakahlabisa. Yiyo ke lensizwa engihlezi nayo ayiduzane kwami esifisa ukuzothola ubuqiniso balolu daba ukuthi ikhona yini into efana naleyo. Mfoka amabanga sikwamukele kwiReal Nqubeko TV. Bhuti wami ngiyaphila mfowethu njani? Sikhona mfethu siyabonga nje ukuthi usimeme ufise ukuzokhuluma inhliziyo yakho. Mhlambe ke awusibeke esithombeni. Nakho ukuthiwa wena wazama ukusoconga usomabhizinisi okahlabisa. Lithini iqiniso kulento esibona isisabalele ku Facebook? Lithini iqiniso lakho? Bhuti wami kahle into engiphathe kabi nenza ukuthi kahle ngizama ukusukuma ngumuntu ongathanga umuntu ongenaso ngisho isithombe nje efonini angishuthi kodwa le yokudame ngivela ukushuthwa khona ngibona kusimo singiphotha futhi mangakuyeka abantu iqiniso ngeke beze belazi ngiyohlezi ngiyoshuthi ngiyobe ngiyibulala mina ngiyekelela mina. Ngenhlanhla ke bengithi ngijabulile ukuthi kukhulunywa indaba kaMavuso indaba kaMavuso ngalelanga ebulawa bengizela nginethili ukuthi sonke sokuthola. UMavuso inkathi ebulala bengithe nginenhlanga inhlahla engaba nayo eyokuthi ngalola ngangila esiqila ngangila esimangaliso nayi camera ikhona nakho la kubhaliswa khona yonke into so ngeshwakela khona lokho abakuchazayo ke ayasazika. Lento kaMavuso ingiphatha kabi into ezingisuke ingiphatha ngoba igama kunegama eziningi ezenza wahlabisa kuhlale kuthiwa yimina. Ngoba kuthiwa yimina ilento yokubulala abantu angihlangani nayo angiyithandi. Yeah, ngifisa ukuthola ukuthi yini lena yenza ukuthi njalo makunento embi kwahlabisa bese kunindeka wena. Mhlawumbe wake waboshwa in before. Bhuti wami ngike ngaboshwa phambilini. Okay. Amacala angiboshelwa wona amacala angahlangani nokubulala abantu. Icala ukubulala umuntu nje angaze ngibe nalo. Icala engaba nalo mhlawumbe ngizosho namhlanje ukuze abantu beqonde. Icala bengele ukubamba inkunzi mhlawumbe futhi inkunzi hayi noma yiphi inkunzi mina bengiboshwe inkunzi kunesigaba esenze ngo2007 eMnyango Standard Bank eyawase Stenga. Yeah ilwacala amacala kanjalo lona cala engangiboshelwe lona ke le hayi lokubulala eyokubulala abantu cha angaze ngibe nalo ngizwe nabantu besho ukuthi hayi shuthu sebaqedile indawo angaze ngihlala indawo eziningi mina indawo engizalelwe kwaNongoma namanje lapho kwaNongoma ngihamba ngiphila khona kunemizi yakithi indaba okubulala abantu into engahle ngilindeke kuyona ngiright abantu bakhona ba right nje ngami kuzoba yisemntu emachibini ngihamba nje anginasitha lento ingiqala kwahlabisa nje kuthiwe sengibulala abantu so ibhadi lami libe khona ke ukuthi ngumuntu oke waboshwa abantu abaningi clever bese bezama ukusulela ngami. Yeah iyona into engiphatha kabi namanje ngizoyisula ukuthi cha ecane kaMavuso ngenhlanhla futhi yamavuso abantu abaningi bayabona nje bayishola bonke uyasukelwa lento lamanje abantu abaphumi lento le yokubulala abantu angihlangani nendaba yokubulala abantu. Kuthiwa wena mabanga emva ubuzama ukusoconga losomabhizinisi wahlabisa waqomeliswa ngumsebenzi erank. Ikhona into enjalo lokuzana mabanga ukuthi wena wabe usunikezwe umsebenzi erank ngenxa ukuthi uyenzile lento. Uthole kanjani umsebenzi waserenke?
Bhuti wami mina le yase rank mhlawumbe ake ngithi abase rank ngoba mhlawumbe bakhona abangakwazi ukukhulumela i rank mhlawumbe bona bawulukhulumela kodwa elami side lithi mina ngenkathi ngifika umsebenzi wase rank ngifike wahlabisa ngihluphekele ngayibikela usizi lami rank ngicanthe ama owner awonke khona ngizifisa ukusebenza lo msebenzi lo wama-meter we-meter taxi nakhona ngangivele ngiwusebenze ngani ngoba transport iqhumana lento zibuye zithintane ne-rank so ngangizothi ngivele ngisebenze ngaphandle kwemvume ngangizosebenza ngithiwe sengixobe i-rank so bese kuqala iy'nkinga wahlabisa ngami ngapho ukuthi angikhulume ngicanti bakhona iy'moto zakhona ezayizisebenza ngemvume yase-rank. Okay, ngiyakuzwa ke mfowethu amabanga uyachaza indlela ochaza ngayo. Kodwa ke ngiyeza ukuthi akusiwo wodwa lo msebenzi owawuthola e-rank ikakhulukazi owama-meter taxi. Imuphi omunye umsebenzi owenzayo uxhumene ne-rank? Umsebenzi omunye ngiwenzayo lo welokhuzana wamabhokobhoko we-security. Yini laba nisephuca uma sithi siyahayika lapha nisidilize yini laba mabanga? Ya bhuti wami ikona thina into eyenzeka lapha mina uthole kanjani lo? Mina ngarejista inkampani ye-security so into nakhona inhloso wangewona umsebenzi lo umsebenzi wokuthi we-rank mina ngenza ikhampani ye-security ngoba ngase ngiyibona ngingasaphephile isikhathi esiningi eyigamekweni ade lokhu zingehlelo so ngithe mase ngenza yona-ke sikhona ngase kuvela ithuba lapha engezwa omunye umfowethu nje khona lapha wathi kuyafaka angatshelwa ngamuntu ukuthi kuyafakwa e-rank so ngase ngiyafaka-ke so ekufakeni kwami-ke nami njengomuntu wendawo ngicabanga ukuthi ngabese ngendlela engiyiphathe ngayo nje ekusebenzeni kwami kwe-meter taxi mkani kube kungisize lokho ukubuka nje ukuthi kusukela ngiqala akukho la ngaxova khona i-rank so ngoba umsebenzi lo wasikwazi ukugada thina siyigadele thina so bangicane kungilekelela kakhulu lokho ngingazi-ke kodwa mhlambe abase-rank mawuthi mhlambe bona ngenhlanhla lento le ilolu daba alithintanga mina ngedwa yonke engijabulisayo leyo ukuthi ngathi ungathinti mina ngedwa uthinta nabanye abantu i-rank awufanele iy'phendulele ngoba mhlambe ube lithinte mina ngedwa mhlambe wena wedwa ingabe kulokhu kubuka nje ukuthi lo muntu uyayazi lento so mhlambe abe-rank mayikhona ukukhulumela bayiphendulela ngesikhathi sabo nabo mhlambe kuzomele kwesizama imizamo mhlambe sibonke ukhona nesuku esimthole e-rank oyofisa ukuphendula noma phawule kulolu daba nansi-ke into engifisa ukuvala ngayo mfowethu ukuthi ngiyakuzwa uyakhala manje uthi zonke lento ezenzekalayo sezize ziqala manje ukuphuca isinkwa obukwazi ukusibeka etafuleni yiziphi lezi zinto esiziqala manje zikulahlekela ngenxa yonke into eshiwo ku-social media ngawo? Bhuti wami nje okokuqala okukhulu nakho konke okungiphatha kabi yazi isibongo sawo amabanga lesi abantu bakhona mina ekhaya ngiyingane kubona and lesi sibongo indlela abantu bakhona engibahlonipha ngakhona nendlela esesingcole khona ngegama lami mina kubeni ngimncane ngicabanga ukuthi wonke umuntu wamabanga ngicela uphinde ngixolise nje kubona wonke umuntu wamabanga ey'ntweni okuthiwa ngixolisa ey'ntweni ezimbi angikho ngicabanga ukuthi yilokho nje ngiphatha kakhulu bese into enze ngisukume ngingafuni ungesabi ukuvela emakhamereni kanje yingoba ngempela nakho nelokhuzana ziningi izinto esezingilahlekela ngempilo ufuna ngabe ngikude kabi kade ngisebenza la ngiwe kukona konke kade ngikwenza okubuhlungu nje manje kunama truck kunamaloli awu2 ade nginikezwe wona ade ngisebenza ngawo so omunye umama nje ubone sengivela kanje lokho kuma social media indaba kuthiwa ngibulela abantu so wayesecela naye ukuthi no ucela ukumisa kancane iloli yakhe kumina so ngoba manje nje elokhuza lokho kuvela zonke lezi zinto ezivela zinegative into ezivela kanje emphakathini kuhlala kuona nami ngihlala kuona naye ehlala kuona wathi ucela waye ungiphucele nje i-truck angisenalo lokusebenza kanti kulokho okudlule ukhona nomunye umalume nje wagcina ethatha naye lakhe so njengamanje nje into yokusebenza angisenayo ngeindaba engamanga yabo mfowethu amabanga uzwakala umuntu ozama ukuqoqa impilo yakhe mhlambe elakho lokuvala ungathini kulomphakathi obukela lombukiso njengamanje lithine lakho elisuka enhlizweni yakho neluzwayo ukuthi ngempela uyafisa ukuthi umphakathi ulizwe elikulimaza kakhulu kodwa emoyeni abantu engifisa bekuzwe ikona lokho uthi ngicela bengixolele nje mina ey'ntweni engiphatheka kuzona hayi angikho le zinto zokubulala abantu kuphinde ungijabulisa umphathi wahlabisa ngiyazi ukuthi uyazi futhi into engamampunge uyayibona ukuthi
awuphawuli isikhathi esiningi abayesaba abaningi nje into ezigama ezenze bayesaba besatshiswa abanye bese kuzothi ena sinyalo no akunankinga but enguthola kuwena ukuthi konke okushiwoyo akuyihli kahle futhi kuyakulimaza nangokomsebenzi ozama ukubuyisa ngawo isithunzi sempilo yakho. Mhlambe ke sesivala mfoko mabanga ngizokubuza nje lembuzo uzothi uyebo noma cha. Mhlambe mfoko mabanga ungamdubula umuntu yebo noma cha? Futhi inhliziyo yami ndele eshintsha ngayo manje. Ngiyabona nje manje indlela abangihlukumeza ngayo abantu. Hayi sengakwenza ngoba manje ngiyabona ukuthi akukho kuyongime ngiyazama ukuphila yonke indlela akukho le kuzofamini into esezele kufika kudutshulwa abantu bebe kudutshulwa abantu kudutshulwa mina kulimala abantu befa yonke lonto leyo yabo yangihlukumeza kakhulu yabo. Shuthi kahle hle lento iyakulimaza umoya ngamanye amazwi. Ayabo nje futhi ngilimaza kakhulu ngoba mina impilo ngenza ngakho konke ukuthi ngiyavuka ekseni mhlawumbe abantu abaningi nami ngisibonele kusonto umuntu osebenza kangakho yabo kuze kuthiwa uthwele mabanga mfowethu kuthiwa kwawona la truck lawa uthwele nalokho kuthiwa wena uke wazingelwa ngadubuleka kuthiwa ingoba wena uthwele yiphi lenyanga kanti ikhona inyanga. Hayi mfowethu ngicela ungaphawuli kakhulu lapho mina engikwaziyo nje engikwaziyo ukuthi uzame impilo ukuthi ngizame impilo nje iqiniso ilelo nokuthi uNkulunkulu obekhona into ayenzeki ngenhliziyo yomuntu yabo ngokuthanda komuntu Mfoko mabanga sibonga kakhulu isikhathi sakho osiphe sona sithemba ukuthi sizokwazi ukuthi mhlambe uma kukhona umphakathi ofisa ukuphawula wakahlabisa sikwazi ukuthola. Sibonga kakhulu mabanga. Okay buda ngiyabonga kakhulu. Mbukelo weReal Nqubeko TV besikade sikhuluma naye insizwa umfoko mabanga uyizwele ukuphawula kwakhe. Ngicabanga ukuthi ke nokunye benikade nikhuluma nomphakathi nikubhala ku social media kuzohamba kuhambe kufike ekuthenini lento esiyenzayo mhlambe iyamlimaza njengoba umuzi ukuthi iyaqala nje manje imphuca isingo nokungeke siwona umuntu ongakuthokozela ukuthi ethi iqathi selibeke emlonyeni kube khona umuntu olithatha elijikjele phansi enhlabathini. Ngakho ke siyacela ukuthi umphakathi osubukele lesi siqephu sanamhlanje ngiyazi ukuthi sisazophinde sibuye sizobheka ukuthi akhona namalungu omphakathi afisa ukukhuluma noma afisa ukufakazela ukushiwo umfoko mabanga noma afisa ukubeka omunye umbono ngaye umfoko mabanga mhlambe nomunye mhlambe ongafisa ukukhulumela irank naye singakujabulela ukuthi simthole. Ungakwazi ukuthi uxhumane nathi kuzo lezi number ezivela escreenini mhlambe ukuthi wena uyafisa ngempela ukuthi ngelinye lamalanga uphawule lolu daba. Siyayivala la namhlanje siphinde sibonane ngokuzayo.